Kuhlangana ikhulu emkhakheni webhola lapha eNingizimu Afrika bazohlanganyela eThekwini ukucobelelana ngamaqhinga, ulwazi nokuthuthukiswa kwebhola umhlaba jikelele. Ezinye zezihloko ezodingidwa zifaka phakathi imikhiqizo esetshenziswa kwezemidlalo nezobuchwepheshe obusha kanjalo nezokubheja. Izosiza kakhulu abantu balapha eNingizimu Afrika ukuthi bafunde kulabo bazobe befika beqhamuka from amazwe ahlukahlukene, futhi sibona ukuthi neAfrika yonkana even nabadlali bazokwazi ukuthi bahlomule ngokuthi babonakale nabo ukuthi badlala indima kwezomhlaba, not just in Africa. Abadlali abaqeqeshi bayamukela lengqungquthela, abanye bafisa ukuthi ingagxile ekuthuthukisweni kwabadlali kusukela emazingeni aphansi. Abantu abazi ngesummit abantu abaphezulu kuphela, so isummit igcina ingesenayo impact lapha phansi ebantwini abancane, but uma ukhuluma at an international stage into enkulu kakhulu for ibusiness lebhola. Africa umlando wabadlali njengamanje South Africa, bancane abadlali South Africa who play international football simply because development ayikho right. So ngingathi ngeke akulula ukuthi babe big because they miss the development phase. Lengqungquthela izohanjelwa ososeshini bamazwe, ama-league, abaphathi babadlali, uhulumeni nezikhungo zezinkulisa zabadlali. Ey'ndabeni ze-SABC, nginguvusi Khumalo, eThekwini.